Yakhumbula ubheka amakhekhe wathi futhi umsebenzi lo ubukubafana. Futhi ababhekela ubafana. Ya bobhekela ubafana wena kahle kahle lawo makhekhe. Uyazi ngingathenga amaflower mina nga waste imali. Wena ubhekela ubafana. Kanjalo yazi mara. Anamsho unike ubafana lamaflower lawo. Umuntu emhlabeni akwazi. Yeah no kahle kahle wena ungenza isilima ne. Ngaze ngakuncedisa ukubheka the whole night. Mara ngithi sena sami nawo bowenza ngokuyanga. The whole night. Yeah. Ke 20 liter. Vele bheka 20 liter. Yeah, besibheki 20 but 20 liter 2. Yo 40 liters. Yeah, so wena ungenza isilima ne. Sena sami ungamameli lokho ukukhuluma lapho ungamameli. Ubafana ubani? Since wena uthola ubafana. Abantwana ewakho bonke. Wena uzwana nami kanti ubuvela uzwana nobafana. Wathi wena unamuntu kimi. Ngithi ungamameli lokho uyasicabanisa mamela mina yimukhuluma. Abantwana abantwana bakabani abakabafana. Na ungabi. Boyithu abakabafana. Futhi ngibamisa ibhantshi la. Ngicokisa ibhantshi. La. Mina understand. Mina ngiyasupportela ubafana. Ubheka amakhekhe ubhekela ubafana. Ngiyakutshela ukuthi umuntu emhlabeni angilanga minyaka eli1 mina nonyaka ezi2 abe nebalance. Kanjani uke wezwa yipi lo balance uke wezwa kuthiwa umuntu esifazane nesithembu or indoda ebanesithembu. Ayisho ukuthi isithembu ngithi mina umuntu makamela minyaka ezi2 abe nebalance ukuthi angaphephuki angaphephula umoya.